Nanto ukudaba lamaphupho. uNkulunkulu akakulonde uNkulunkulu akubusisi kama kuphasana ke sibheka udaba lamaphupho njengenjwayelo unokukhanya amathiliso zamisa uthi ngicela ukubuza ukuthi uma uphupha ke uzigcoba ngamafutha uma ugcoba ngamafutha ngicabanga ukuthi la kungasho nje into ezihlukahlukene nje kodwa ke ezinhle ezilongeza amafutha kungamafutha amahle amafutha kwakugcotshwa ngawo vele esikhathini sangaphambilini so omunye ngaphupha egcoba ke ngedon omunye ngaphupha egcoba ngeglycerina omunye ngaphupha egcoba whatever le eyenzela ukugcoba kuphawu luhle ukuphupha ukugcoba nganoma yini ekhandelwe neyenzelwe ukugcoba yabona so number 1 uma kungenzeka uphuphe amafutha sikuthatha njengophawu luhle kakhulu uma uzigcoba ngawo lusho isibusiso lusho injabulo lusho kunethezeka nokuneliseka okuzayo empilweni yakho number 2 uma uphupha amafutha futhi sikuthatha njengophawu luhle kakhulu uma uzigcoba ngawo lungasho intuthuko ke lingasho ingcebo lingasho impumelelo lingasho ukuchuma noma ukwenza inzuzo ngendlela efanele nokwenza ngcono isimo sakho sempilo kanye nesezesimali okwesithathu esingakubalula futhi uma uphupha amafutha uphawu luhle uma uzigcoba ngawo lungasho ukuphulukiswa uma ugula lungasho inhlala kahle nempilo ende futhi enhle lokuxazulula inkinga esuke zikukhungethe siphetha ngako ukuthi kepha kuma uphupha amafutha sikuthatha njengophawu lubi uma uzigcoba ngamafutha angcolile amafutha onakele noma amafutha asesebenzile lusho ke la ukulandelwa uchungechunge lwamashwa isigcawacwa noma amabhado kanye isichitho osuke ke la usuku uzohlangabezana naso ekufuna ukukhuleka ngamandla ukuthi uNkulunkulu akangenelele kulekelele kuloko siyabonga ke wakhohle ukwenza okufanele usubscribe kule channel bese like le video akhona amanye esiwenzile ama video ungakwazi ukuthi wabheke kanti futhi ke siyacela ukuthi mawunguthi umuntu ome kahle uNkulunkulu ubusisile ungakwazi ucontribute ku channel using le account oyibonayo lapha na